Liyabesaba hayi asibesabi siyabafuna ababuye. Liyabesaba hayi asibesabi siyabafuna ababuye. Liyabesaba hayi asibesabi siyabafuna ababuye. Mathias House, liyabesaba na hayi Atate sesikhona madoda sisithi siyagiya sigiya ngawo umculo wakithi silfile yes kuhle wena ngithi kwaphoka sulele namasa ngosinge libone ngoselibone wonke sikuphetheyo kuhle wena ngithi kwaphoka sulele namasa ngosinge libone ngoselibone wonke sikuphetheyo Ukalipa nesiphiwo nokawazi Uthina sikama socialile ngawathumepi ebuye ngobile kahle ngesikalisembe ukalipa nesiphiwo nokawazi Shisa kule noma yabo nzima soba phelela thina Ongethi nasa filisa fumo yana soba makushisa kule noma yabo nzima soba phelela thina Asehlele emuva madoda emuva ugcwele isipesi seyo sibambile mana Osekia thina ngomculo wakithi nokwabi ngomculo wethu sikipi ngeruma FIFA ngeruma FIFA asikhale Kwabi ngomculo wethu sikipi ngeruma FIFA ngeruma FIFA asikhale Amara Yes Osekia thina ngomculo wakithi kwabi ngomculo wethu sikipi ngeruma FIFA ngeruma FIFA asikhale Ozanila zofana wasekhaya mara Mathias House
ngayithelekile. Soshaya le ngoma bonke bebona basale besizwa ngena. Sukuma uhlale nabo iyo ni mathe sanze fika ngayithelekile. Soshaya le ngoma bonke bebona basale besizwa ngena. Sukuma uhlale nabo iyo ni mathe sanze fika ngayithelekile. Lunyawo madoda asasifana siyakhohlwa ukubabonga madoda. Alo Brandish, yes nje madoda sesingaphansi kwa umthunzi omkhulu okomathe. Ayodala yes
love